Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking. Ngiyabuza ukuthi ngigada kwenye indawo shaya inyoni yakulethe lot noma sengithi inyoni phela manje indaba kababa ngwena hayi ukhathele yabona ngoba lento ngala Wamzi mkhongo nanje sebahambe about 10 What is the press Why is it? Why?
Hey, la ni so ma wo. Buang ka ro la no ma buat ko. Oh, ina piran tu. Ya. I know, right?
manje bazodlala abantu awubonisi phela ayisekho lalela wenze sure ukuthi wenze sure ikhona ngani senze njalo ngoba konke sizozikhela abantwana bayalungiswa ngenze njalo yonke into senza ngohlelo Kwenye nankosi. Uncane uyakhumbula ngoba sihlinza sehlahla nasemthango uyibambodini so kumele qondisene lokho bakhona ababhizi department lokho abafana balungisa umlilo umlilo uyalungiswa futhi la ukuthi yosini Abana nje mbele esiqhelile nitholile abafana bazonenzela asingene sisinqenza. Qala lapho nje. Siqhelile nje
Ubawaze nofaka inzipho. Ubawaze nofaka inzipho. Courtroom, I'm going to I will never see
Simbusise. Siqala indaba ngoba bebesavuthi isicau sabo konyana nomakoti namhlanje akeze unina kaMkhwenyana naye ezene lakhe icansi noma niphethe icephu ngizobiza ukuthi amacansi dlala phezulu kwalo manje. Ngiyabonga nansi inkundla yenu Khwenyana eniyenzelwa ngabazali benu. Ngiyacela ke ukuba ungene kule nkundla ngeke ngisho ukuthi ngeniswana ngabazali ngoba sebekwenzile lokho okufakazi kubanifaka kule nkundla. Ngena ke Khwenyana kule nkundla. Woza makoti umlandela umyeni wakho. Ngiyacela mntana. Uza kuyi phela ningene nje enkundleni yenu ya. Sesibafaka ke manje emsebenzini omkhulu ngicela iBhayibheli. Laba abantwana namhlanje nabangena esifungweni ngizawucela uyise kaMkhwenyana abeseduze ame emva komntanakhe noyise kamakoti ame emva komyeni wakhe kwendodakazi yakhe sekaMkhwenyana ame emva kwendodana yakhe uyise kamakoti ame emva kwendodakazi yakhe. Lokhu esikwenzakho asinigubhisi bazali kodwa ngizawuqala kuwe baba kamakoti ukuthi kuyimvume yakho yini ukuba le ndodakazi yakho ihlanganiswe nalomfana wasemabheleni na? Yeah. Ngiyabonga baba, inkosi ikubusise. Seningahlala abo baba. Ngizobuya nginicele uma senicela. Hlalani nje nibe seduze. Ngakho ke sesizawubuza. Oh baba sengixolisile kakhulu kodwa noma ungaphendula ukhona lapha. Oh usuthe yebo. Ngiyapholisa ukuthi ngingathi sengikhohlwa ngathi awumama. Ngakho ke sengizawubuza kuwe Mkhwenyana ukuthi le ngane abakunikeza yona namhlanje abazali bayo
uma ingavelelwa isici esinye njoba kade ngiyibuka nje sengathi izitho zayo iphelele zonke uma kungaba khona ukuyivelelakho njoba isilapha sebeyilethe kuwe awuyilahla yini lengane ngaphandle ukuthi yenze isono esinemvume ukuthi umuntu alahle uma isenzile wasenza nomunye umuntu ongazange wafungelana naye kanje awukumlahla yini lo mntwana ngaphandle ukuthi enze okubi na angeke ngimlahle inkosi kubusise makoti ngizawulindela nakuwe impendulo ngiyayibona umyeni wakho namhlanje into engiyinothisa kuye khona nomkhaba ukuthi uma kwenzeka ke ngokumncisha wena iplate bese uyancipha lomkhaba noma bese velelwa isici esithile sokuba abe isishosha ayumlahla yini ngaphandle ukuthi enze okubi nomunye na Nkosi kubusisa nakho ke njengamanje sesizawufunda amazwi abantwana ababili abasuke behlanganiswa ukuba lamazwi ahlale endlebeni zabo njengoba niyawuphendula phambi kaNkulunkulu ngomhla omkhulu owesabekayo ngosuku lokwehlula lapho izimfihlakalo ziyovezwa obala ngiyaneluleka nina nobabili uma ekhona phakathi kwenu onesazelo sokuba nina nobabili anifanele ukuba nihlanganiswe kulomshado akasisho manje singakanibeki phambi kaNkulunkulu ngokuba umshado onkononisayo kubantu ababili uNkulunkulu akawemukeli ngegama lenkosi manje ke silindele impendulo kinina nobabili uza ngilandela ke mkhonyana ngeqiniso lami anginaso isazelo esibi ngale ntombazana engishada nayo uNkulunkulu akubusise ukuhlanganiswa kwenu amen ngakho ke nawe makoti usuzongilandela njoba kade kulandela umyeni wakho ngeqiniso lami anginaso isazelo esibi ngalomyeni wami engishada naye ngishada naye ngokuvuma kwenhliziyo nangothando olungankononiyo Nkosi kubusise ngakho ke sesiyababeka manje phambi kaNkulunkulu ngicela ubaba kamakoti athathe isandla sakhe sokudla asibeke phakathi kweBhayibheli woza ngaphambili baba thatha isandla sendodakazi yakho sokudla usibeke phakathi nale iBhayibheli ungabanyatheli lapha unganyatheli wosa ngapha baba wosa ngapha unganyatheli manje lapha endaweni yakho phakathi nalo nje iBhayibheli yabona Nkosi busise baba kaMkhwenyana woza uthatha isandla sendodana yakho usibeke ngaphezulu kwesandla sikamakoti
Isandla sokudla. Beke phezulu kwaso. Amen. Inkosi kubosisi. Amen. Shumayelo wenkosi. Uzwa ngilandela lokho engikushokho. Zakumenzela umsizi onjengaye. Amen. Lokhu esikwenzako kakwenziwa yithi. Kwenziwa uNkulunkulu edabula umhlaba kudaleka abantu bokuqala. Wayesekubona ukuthi umuntu wesilisa akafanele ukuhlala yedwa. Wayesemenzela umsizi wakhe ukuba ahlale naye. Hawa ngazi noma ikhona indoda ehleli yodwa endlini. Akufanele makunjalo iwephulile umthetho kaNkulunkulu. Awugibela itekisi khona lapho ku2 uye ku22 na ku23. Kuye ubambo abelithabathile kuAdam. Ithikele encwadi umuntu wesilisa walaliswa kwase kuthathwa ubambo kuye. Kubeka ba. uJehova uThixo walwenza umfazi. Namhlanje uJehova lolo ubambo olwathathwa kumbhele. Thina singazi ngoba umuntu akagano umuntu ongesilona ubambo lwakhe. Wabe semusa uNkulunkulu wayesemenza umfazi. Wamyisa kuAdam. Wathathwa kade lethwa ngabazali bakhe bamletha kumbhele. Wathi uAdamu imbala uyithambo lamathambo ami. Uyabuza umbhele uthi hawu nkosikazi ulethwe umzali wakho ngabe imbala uyithambo yini lamathambo ami. Nenyama yenyama yami. Yenyama yami. Uyaqanjwa ngokuthi uyawuphiwa igama ngokuthi indodakazi. Ngokuba wathathathwa endodeni. Inkosi kubusise. Amen. Lalela ke mntanami nawe mkhwenyana. Sesingenisa kulesi sifungo. Sasingazi thina ukuthi kanti njengoba ukhula nje phakathi komzosi emabheleni ubambo lwakho lukuphi kodwa walucinga wena wazi walithola ubambo lwakho. Namhlanje naku uhlanganiswa nalo. Kodwa ke ikhona into eyenzekakho lapho ubambeni. Sesiphelele ngabantu abadala ebebeluleka abantu uma bephuma beyogana ukuthi bayokhonza lapho beyakhona. Ngakho ke sesikhula sizingane sodwa. Yingakho nemshado sengathi ihlala ibisibuya ihlikizeka ngoba abasekho abantu okubuzwa indlela kubo. Sebephelile abantu abadala. Kodwa ke nakho engweluleka ngakho ntombazana yami ukuthi mude kumyeni wakho. Ngoba lokho kuyokwenza uncishelwe umbone umkhwenyana wakhe eqhela kuwe kanti uqheliswa ulimi lwakho. Mazwi ahlakaniphileyo 21:9. Kanti uqheliswa ivesi loba linye nje baba. Uqheliswa ulimi lwakho. Ngakho ke kufanele uma sesinibeka phambi kaJehova lezeluleko zingene kini zihlale nawe mkhonyana. Ungacabangi ukuthi
lokho wenziwa lapha kuumdlalo uthi uma usukhohliswe ngabakhohlisakho ubusumbone ngelutho lomntana womuntu ngoba usukhohlisekile 21 9 kulungile ukuhlala egumbini phezu kwendlu ithi le ncwadi kulungile indoda yakho mntanami ingahlala egumbini phezu kwendlu kunokuhlala nomfazi wenkani endlini ehlanganyeleyo. Nkosi kubusisa. Amen. Kunomahlale nomfazi onenkani endlini othi uma ilibeka umkhonyana naye ilibeke. Okugcina mntanami ngelinye ilanga kwaba khona umntwana owayeshade njengawe kanje wafika emzini kawabathola wayengeke akhuluma amanga uthi baba ngaze ngimgeze uthi ke umntanami ingane zakho zihlele enyaweni zalomyeni wakho uma ugeza yena uyothola abantwana landela umshumayeli wenkosi noma ifunda ngale umshodo Sizwile-ke ukuthi nishada ngothando nobabili olungakhononiyo. Nkosi ubusise ukuhlanganiswa kwenu. Senza ucela ke manje sibabeke phambi kaNkuluNkulu asiphoqi ngoba kuvuma abazali babo. Baba Nkosi yezulu nomhlaba somnganiso chibelihle lokugeza izono zethu nampa abantwana bakho Nkosi baphambi kwakho benza isivumelwano Nkosi siyasazi ukuthi isivumelwano siyinto esindakho uyethu senzile bese siyamehlula sicela ke Nkosi labantwana singabehluli lesivumelwano abasenza phambi kwakho naphambi kwabazali babo baphe Nkosi umshado ongenamsindo baphe uthando Nkosi olungapheli wena wedwa Nkosi okwazi ukuhlanganisa abantu bengabe besehlukaniswa umuntu cela konke lokhu ngegama lenkosi enkulu ehlele ehlalweni onyazi lwezulu manje kuzobe phakade amen amen Nkosi babusise amen awu mpela wasuyicindazela kangangani awu cha wempele namhlanje na kuyaphela lokhu kokungane kade nithandana ngakho senizobuswa umthetho wekhaya kodwa bengiyojabula ukuba abazali bazawubheka phansi nilugcinanisele loluthi nithandana ngalo ningakangeni emphakathi komthetho nilugcinanisele ngoba usuku lokugcina namhlanje senizobuswa umthetho kodwa mhlawumbe awusuke bangabheki belokhu bentshontsha ngamehlo cha kuyekeni lokho ebengizothi kwenzeni ihaga kodwa yona ngiyayifuna lokho ebengizothi kwenzeni kuyeke kodwa ihaga yona ngiyayifuna amen angazi-ke noma khona amaringi akhona oh awazi hey sizawulalela abantu bekhulumisa uthando lwabo sizawulalela thina hayi baningi bayikhipha
umakoti akudlulisele kumyeni wakhe noba naye bese evulwa kwakhe lapho sebeyokhulumisa khona ngifuna nikhiphe lapha emakhathonini nawe ukhiphe yakho bese ningibekela wona khiphe emakhathonini ungabeke phakathi kwebhokisi aphathe ngibeke izandla zengikho Baba Nkosi yezulu nomhlaba namhlanje nankosi labantwana bayazibophezela othandweni lwabo ngalama ringi Nkosi esicela ubabusisele wona wena okwazi ukubusisa yebo siyawabona lama ringi ayizinsimbi kodwa sicela uwaguqule wena angabi izona insimbi abe umoya omuhle ozoba gada labantwana ebusuku nasemini la behamba khona uma bebona noma umuntu wesimame ebona umbhele ebesigijima phambili le ringi siyovimba ukuthi sokuyindoda umuntu le na kumakoti uma ikona abambonakho gijime ilingi ngaphambili yovimba ukuthi umngamuntu lo sibacelela isibusiso kweguqa abadele wena wedwa kwazi ukubusisa sicela konke lokhu ngegama lenkosi enkulu Shembe manje uphathe amen hey ngiyangithande umakoti kana kumbhobho usuyikhulumisa le ringi yakho ukuthi ufuna ikwenzeleni khulumisa mntanami ukuthi ufuna ikwenzeleni na mfake nje ebese uthi uma usuyifaka bese uyikhulumisa ngoba ngeke ubambe kanye nombhobho beke phansi umfoko umfake nje bese uyayikhulumisa usumfakile ukuthi umfakelani yona ufuna ikwenzeleni hayi khulumisa mntanami khona siyoba ngofakazi khulumisa sondeza umbhobho kuwe sifuna ukufakazela ungahleli khulumisa Awuhleke mntanami awuphinde uqale khona bathi laba abantu abasendlini kabezwe sifuna babe ngofakazi phakamisa izwi le ivulekile la kodwa ivulekile phakamisa izwi mntana yami ngisale ngiyami ubabumbele ngiyamthanda inhliziyo yami yonke ngiyasiza ukuhlonipha ngicela ukuthi naye ahloniphe amen akekho ongathakezwayo bele hayi awumbophe nawe nangekubophe awumbophe nawe bese uyakhuluma nawe ukuthi ufuna ikwenzeleni kodwa engikuthande kumakoti akakunqumelanga isikhathi wobuya nini ekhaya ikhulumisa mpela Ithi alilingi yamthatha umamthetho ngiyomnakekele egulini
nasekuhluphekeni. Ngithi ngiyacela ukuthi ngalelingi uNkulunkulu asiphe ukuhloniphana sakumuzi. Kusibusisa. Hayi siyabonga mphele. Seningasukuma ngoba kuyabonakala ukuthi hayi senihlobile. Lapha abathandeni. Amen. Hayi seningasukuma baba, seningasukuma akusena inkinga seniyobona eniqhubeka nakho okwami mina. Lama chance mama. Aseosetshenziswa umuntu omdala osekhulile ngoba lama chance kade buganga ingane phezulu. Awasafanele ukuthi asebenzise athatheke uwagcinela. Siyabonga. Ikalamba Films.